Eyo into poem never kuthatha amakula athi hey chili bethuna bathi bekhanda elikhulu ngoba yena is kind of cool. Chop ezikwenye. Kanjalo kanjalo. Okay. Hello sir. Yeah, sure. Come on. Mnandi wena. Mnandi. Okay, nazi amavuzo egame. Ungasixoxela nawe thama amavuzo. Okay, ngicela ningatshelani ukuthi nihlalaphi. Amagama wenu ngicela befiki. Yeah, izinto zakhona. Okay, ngicela my sister le. My sister? Hello. Bonjour. Right. Okay, sharp. Kopa botsa ke mang lebitso la hao? Right. Fake. Ngitshela fake. Mbali. Mbali. Okay, mbali. Ukubuza yini love language yakho? Physical touch. Physical touch. Yeah. And communication. Communication. Yeah. What's your red flags? Umfana ongabheji. Ungabheji. Umfana ongakhiphi imali. No. Nomfana othanda izinto. Nomfana ongakhulumi. Okay. Yeah. Okay, what are your green flags? Umfana oyi-lover boy. Like. And then nomfana omuhle, unothando. Yeah, that's all. Oh, that's all you can see. Yeah, that's all. Sure, Acham? Ula. Come on. Mnandi wena. Man. Feli kamwani. Usikilite. Oh, okay, feli sikilite. Ithini love language yakho Acham? Love language. Anginayo mina uthiyama. I do as I do. Do like I do. Yes, ngiyinto engifuna ukuyenza. Okay. Ngitshene ke ama red flag wakho Acham. Red flag. Uthi kwenza ama edge. Yenza ama edge. Ngifuna ukwenza ama edge. Ufuna kanjani so Acham? Chiko unique nje kuphela uthiyama. Yazi uthi kwenza ama edge sometimes kawo. Like ubabona everywhere. Abangisho kwenza i-edge uthiyama. Aish. Asowethu sonke womphakathi. Ipi angithola ukuthi ngithini. Afili Acham. Ngitshena ama green flag feel. Green. Uchiko nemali la uthiyama ngithola. Oh. Chiko nemali. Umuhle. Yeah. Owazi isilungu ngiyangithola. Oh. Yeah, sazi ukuthi nathi endlini sixabane ngesilungu ngiyangithola. Oh yeah. Yeah, into enjalo uthiyama. Kanjalo. Lapho. Afili ngicela nje unikanje leyo 5 minutes nyanga ukuthi ngifone ngithola. Okay, ladies first go. Okay. Hello. Hello. Alright. Right wena. Ngiyaphila. Okay, like angina izinto eziningi engazisho mina. Awunayo. Like izinto eziningi engazisho. Oh, hayi, ngiyakunderstand. Yeah, wena ungakhuluma siyafuna. Ngakhuluma. Yeah. Iba imic. Awulungisa imali lapho. Alright makama. Right. Oh, wayibiza ngoma wahleka kanje. Lot and then it's a wow. Awazi kanjona. Yabona manje uyahleka. Akubonakali ukuthi wena ngihamba nawe ke today. Ngichaze ngisathi ma. Yes, hleka futhi ungasabi. Wena ngihamba nawe kawo. Ayikho into kuzoyikhuluma lo ngihamba nawe kawo. You know? You can say whatever you want to say. You can't put the good men down. Sekavumile uyambona kawo ayikhenya. Sekavumile. Ngithi ngiyakhuluma sekavumile uthi sekangichazile. Okay. Afili Acham. On a scale of 1 to 10, ngamrate ngakhe. Thi ngimnike 6. 6. Yeah. My sister? So ngipha 5 kwamanje because angikamboni. Oh, 5. Yeah, kwamanje. Okay, so dlala igame ne. Bayibiza we listen, we don't judge. Angithola. Aish. Ngicela ukuqala feel. Mina ngikavani after 9, la ngikaya 1000. Okay. We listen, we don't judge. My sister ngicela ulandele. Mina
ngabhema ngingafuni. Wayenzini? Kaya ngabhema ngingafuni. Ungafuni? Yeah, ngingafuni. We listen, we don't judge. Oh. Mina sikingasho uwafika emaponya. Afid, we listen, we don't judge. Okay, guys, it's about that time. Okay. It's about that time. Yeah. It's time to be in the mood. Yeah, so. My sister, push quoi? Okay, before you keep my planting, all the things. Okay. You count that in 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Kanjalo. Yeah, okay. Kamba notham. Angimnando na. Ugrand notham. Angigrenda uthiyami. Uyayithanda into oyibonayo notham. Ugrenda yami ngiyayithanda. Uyayithanda. Sure ngiyayithanda. I feel. My sister. My sister. Wow, no jam. Personality. Personality zomupha 6. 6. Okay. Kulung kaya 5 minutes. That's why it's important. Give you. Hello. Hello. Njani? Wahleka makhuluma nawe. Ya mase ngiyabuza kwahleka makhuluma nawe. Angazi So. Like uthanda ukuhleka. Mama uthanda ukuhleka mina nasi ngamagrand yabo. Awuboni nabinto egrand. Awakungasuka egrand. Awazi kanjani? Phela mawuthi awazi kufanele ukuthi awuni ejaka uyazi. Mahle kuzoba njalo khuluma. Yes, we're great. Wawuthanda sibe grand. Not to be bad, ne. Mara, you're not my type. Okay, anyabuza. Yeah, we can be friends if you don't mind. Awasi mi type yakho. Yeah. Ma type yakho abantu abanjani? There's some lights. Alright. Yeah, and then umude like. Umude. Yeah. Manje ngizwe uthi ufuna laba banemali. Yes. Ufuna lo muntu Because I onemali. do have. Unemali? Yeah, I do have money. Ngifuna kube 50-50. 50-50. Yeah. Okay. Awuyikho into ofuna ukubuza yona wena? Nothing. Nothing. Oh no, amagama. Yeah. Feel hayi shoot nama nginawo amagama yabo. Feel. Awuthi amungeza hayi. My sister. Yaxolisa engabe nje disappointed. Kakhulu. Kahle mina ngithi disappointment manje. Owayethi kakhulu ke. Like they are expecting me to go Expect umuntu onjani? someone else. Onjani? Omhlophe. Yeah. Simaye mangableach wangqoma ke ne. Bleach nje. Ngikhaya. Maybe. Yeah. Yibona macha, ngoba ngableacha. Awufuna umfana obleachayo. Ngifuna ube mhlophe ngokwakho. Ngokwami. Yo. Kunokwenzeka ukuthi abantu abamhlophe bakhipha umuntu omnyama yazi. Oh, yeah, ndayenza. Yeah, yena lo mnyama akhiphele lo bhulu. Athi ufuna abantu abamhlophe. So bayenza ke soyithu. Inawe icabanga, okay, wathi uyasho sicabanga, ngiyayicabanga ke ayona vele ayingayenzeka. Wena mawuyicabanga Ngiyenzeke. kanjalo. Vele akunankinga. Uthe maye. Kanjalo bafundisi. Hey, ngibonile ukuthi kwenzakaleni vele kulama blind date. Catch me on another episode of Uyangishinjama. Danko.